namhlanje ngikubone kungeke kube ukukhumbula imisebenzi yakhe, bekuzofanele ukuthi imisebenzi yakhe sesiyilibele ngeminithi. Ukuzosungula le stage kukhomba ukuthi usuke uphokophelele ukubona umphakathi uthuthuka, ngoba iy'teshi siyazi nathi emakhaya sazi iy'teshi thina into obungafiki ngisho kuyona ibiningi edolobheni, kodwa wathatha iy'teshi wayiletha emakhaya. Uma ngiya nje kwiZululand FM ngiyopromotha umculo wami, bengangithathi ngisho isikhathi esingangehora. Noma yinini ehlezi esho ethi hhayi kusekhaya, noma yinini nifike nizokwazi ukuthi benizothola ama-interviews. Akuncane-ke ukuthi uhlale ngaso sonke isikhathi usemphakathini ngokungemgomo futhi ngokungembandela, ngenxa yokuthi wayevula izandla uMapholoba. Bekuwumuntu wabantu. Namhlanje noma ngabe kuthiwa uMapholoba, kodwa ngiyazi ukuthi lapha khona uyazi ukuthi inyanga afika emhlabeni ile yanamhlanje. Esiphinde sizothi kuyona happy Zalwa Day. Siyabonga-ke nanamalungu asekhaya. Mangiyibuza nje ukuthi kazi kuyodluleka kanjani lesi simo esikanje, ngoba ukuwa kwensika ekhaya, ukuwa komuntu omkhulu kubiza ukuthi ube nesibindi. Bese ngike ngikhumbula futhi ukuthi uNkulunkulu kuye kushiwo kuthiwa ngeke uNkulunkulu akulinge ngokungaphelwa amandla. Usuke yena ewazi umnyango ozovuleka uma ngabe kukhona lowo osuthe wavaleka. Usuke ezoba nesu lokududuza apholise lawo manxeba. Sibonge-ke naku baba umfowethu nombaba hhayi ubaba uMsweli, kodwa-ke umntakamama. Ngiyaqala nokwazi ukuthi kanti ubamsweli umntakamama ngicuphe kahle ngizongitshela namhlanje ukuthi hhayi njengoba wahlukanisa unyaka njalo ngomntakanyawo. Hhayi ziningi phela vele iy'ndlela ezenza ukuthi usondele kumuntu, ikakhulukazi nje uma umbona futhi ukuthi lowo muntu engakufaka emathubeni angcono. Ngoba insizwa lento siyayisizwe-ke ibika lapha emgwaqeni, iyayisiza yona Nkosi yami mayisesibikela-ke ezemgwaqo isisho ukuthi kuhamba kanjani. Siyabonga nje impela ukuthi imisebenzi usawubambe ngendlela, noma singazi ukuthi uzoretire nini. Siyabonga kakhulu. Cha, unokuthini akaqedi? Cha, akaqedi. Angaqedi cha. Yamemeza indlovu emnyamesa khulumela kwelilizela zonke izizwe ngisho le phesheya komzinga nje bayizwile lowo mvunya mngani. Utshele mina wethu ngidlamleze entombini, ngidlamleze futhi naseyinsizweni. Okunye futhi ngithe ngiyikremile. Hayi cha uyashaya, ngagcina ungakabiki nje uwedwa. Uyazama ngempela mfowethu, ukhulu behluleka. Siyabonga nje kakhulu, siyabonga Thembuzile mfowethu, uyazama nawe bakithi. Kuyasho ukuthi-ke ma uhlangene nathi mfowethu usuhlangene nabo ukugcina ngcina. Yeke ngithi-ke mina-ke ayikho insizwe engaphezu kwami la eSouth Africa isazozalwa, ayikho. Angandile ngalokhu kwenziwa bantu yini entathu yenza la uyibonga. Hayi angiyibongi wena okangiyibonga ngami, hhayi mina ngiyibonga. Ngabe ngicule mina shaya ihlombe shaya ingoma ngiyibonge mina, hhayi angiyenzi lokho. Wena wayisholo wena, mina kuphela nje ngikwazi kangcono ukuthi uhlokoza kwey'phambili ngoba lezi ezimva isemanzini. Bathi ithile lethela ziso mashaya izandla. Angithi umthetho womgwaqo ubukele phezulu njenge-TV yasethaveni, angithi umuntu uma ekushayelisa kabe kuphakamisela umuntu ekuthuka mzibe njengalabantu abadlala i-keyboard esontweni bezile ukuyonikela wawawawayeza. So ngizama ukuthi-ke khuzana yacebuzile niyazama bafana sebancane solokhu nikhulisa nje kade sabakhona kule ndima sibambe umthetho omdala kaMose kwezasebhayibhelini. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuba khona kwenu nje kuyisibusiso. Uqoke kahle khuzana awuphakame bekubona.
Abakubona ukhuzani lo mfowabo ukuthi ugqoke kahle namakheke akho mahle. Ngeke usho ukuthi lezi impahla lezi engingasayisebenzisi. Thank you very much. Hey, ngeke mina nginompopho mfowethu. Lalela. Yabona la 2 minutes loyo. Yewusima kakhulu baba. Dale asenze njena ke manje ngoba vele sizama ukuthi isikhathi sesibambe bengizela lapha emabhodweni bengakalungi. Ikubona ukuthi siyenza senze kakhulu. Phela suke silalela MC umsebenzi wakho obona mawuphethe umncane. Ufuna ukuxhumana kakhulu nabantu abambayo, uxhumane kakhulu nabasemabhodweni bese ke ukwazi ukuthi ibandla libambe. Ungalokho ukuthi uqede inkonzo la kuyafika lapha akukalungi. Lezo sombulu umsakazo nje kwaxoxela ngiyakhumbula impela. Kunesigameko engisikhumbulayo la ngenza khona ukuxokana msuye sengithangiswa ngoba uza ukuthi khona umroza ngiyakaza angicela. Neza ukuxokana iZululand FM is challenge lesiwukhozi siyodlala ibhola eZululand. Silokuthi sixoxa ke namabhola babekhetha hayi bayaviva. Bese ukuthi khamba kanjani kodwa ngibophela kanjani bese ngimtshela ngithi yabona ke fuza ngifuna ukukhohlisa liyashaya ibhola lapha. And asidlali ngabasakazi thina ngoba abasakazi abaliboni nto. Lutho. Ike ngihlala naye ike ngisiyona ingesibona abasakazi. Namtshela ngathi mina ma wena uzothembela abasakazi sizoniqeda ngendlu. So ngathi nje qinisa impela nje iskimi sakho uhambani ufuna abafana nje abazodlala ibhola ukuze sizodlala ibhekile ngoba manje uzogahla ngabasakazi bodwa hayi sizonabisa. Ngempela wabophela uMapholo. Abazoza ukuthi lapho uthi yini uMapholo bengangi-TPC. Abe babaza bonke sesibuyele emuva ukuthi hey iyadlala iGenge seZululand FM unembeza wangishaya ukuthi asuyinanga nje yimi engaba uphela kwenqinenya kodwa kwaba umdlalo owawunzima kakhulu kwaba mnandi angisazi noma kwaba u2-2 isikolo noma kwaba ubani kodwa abekho abahlula kulowo mdlalo leyo sidlala neZululand FM. Unyasi lwesu